Sesingena-ke njengamanje kanti singena uPilonhle kanti-ke udokotela la uNomcebo wakamthimba kasiyekeni sesilapho Kabeni abesaba na asibesabi siyabafuna Kabeni abesaba na asibesabi siyabafuna Sibona makwaya tatazele shawa luvalo uma kungena thina angel of God Sibona makwaya tatazele shawa luvalo uma kungena thina angel of God. Wow, Mom Lady D kunjalo sanibona abalaleli abahle okhosini FM. Niyazizwa kodingi lose enginazo namhlanje la eRichmond. Sanibona zithandwa zami, sanibona abalaleli bahle okhosini FM. Sawubona sithandwa sami nawe lapho e-studio ma auntie, uyaphila? Hello kuyaphila njani dali Ngiyaphila kakhulu kwi Youth Day namhlanje nangi live lapha ku TikTok yase Medilution kuphela lengikhona ngoba la entabeni zakwamagodla kulesibili kumpilonhle empilonde. Uyazi-ke sisazophinda futhi sithathe eceleni kahle usixoxele ukuthi lolu suku la uzosifakela usitshela usuku olwenzekani obani abalapho sizozwa kamuva nje okwamanje ngiyazi ukuthi usuku la mhla 16 June umama wakho adlula ngale emhlabeni kanti vele ngiyabathanda abantu abasha yikho kwaleyo festival uyibiza ukuthi-ke inkehli sizozwa ngawe-ke kodwa kwamanje siyafisa ukuthi usixoxele kakhulu ngalokho sesitshela abalaleli ukuthi emasontweni amabili edlule kwethule ngokusemthethweni umjovo ukuvikela umuntu ukuthi angalitholi igciwane le-HIV. Ngabe kunjalo ngempela? Kunjalo sithandwa sami. Mhlambe walingilapho ngibingelele zonke izithandwa zami ndizise-Medilution esibhedlela zikhona nazo lana but kwenye indawo ayile ngikhona. So sithandwa sami yebo kunjalo. And I think kubalekile njengoba namhlanje kuyi Youth Day ngoba yenye indlela futhi le yokuvikela abantu abasha ngoba kunocwaningo lavela ukuthi abantu abasha amantombazane kakhulu sithandwa sami abancane ibona abalithola kakhulu manje legciwane ngenxa yokuthi bazithola sebezwana nabantu abadala uma kade wayibona sebegcina sebengena kulonoxhaka ukuthi bathole lesifo kodwa ke mhlambe nalo kulwazi nokusaba nokuzinyeza uthola abantwana mhlambe ulwazi olunyabakabi nalo nokuthi umuntu akwazi ukuthi nje ale so amantombazana amasha kuhle ukuthi sikhulume ngako kunamhlanje. So yebo sithando sami ukhona lo mjovo igama lawo lena Capava. Alright, akubalekile kwena umlaleli ukuthi ukwazi lokho kodwa into ebalekile yilesithando sami ukuthi akusiyi vaccine ngoba ngiyazi abantu bashela ukuthi awume ngeke ngawujova kushuthi ngivikelekile. 1 akusiyi vaccine, 2 akusiwona umjovo ojova abantu asebenaso isandulela ngculaza sithandwa sami kumjovo wokuvikela. Alright, umjovo wokuvikela abantu abanganalo igciwane uma kuukuthi banobudlelwana bazongena kubona noma bazoba exposed. Yiko sithi it's for ama groups abantu akwi risk, okay? Now wobani abantu abakwi risk esazi bakwi risk ukuthi basithole isandulela ngculaza abantu abasha njengoba ngishilo nje kodwa nabantu kuma population othola ukuthi wena uyazazi ukuthi unegative kodwa unomuntu wakho uyena ongazazi ukuthi unegative or wena ongazi ukuthi unegative or upositive na. So ukusho ukuthi ukwi-risk kakhulu wena if umuntu engazi ngoba kungcono umuntu omaziyo ukuthi upositive and lo muntu udla amaphilisi and lo muntu uthi uma esecheck ukutholakala ukuthi isandulela ngculaza sabonakala phecelezi sithi undetectable ukusho ukuthi sikhona kodwa ngenxa ukuthi udla iphilisi ama test asethi asayibona igciwane kulo muntu empeleni Mama Lady D noma ungalala naye ngeke uzusithola isandulela ngculaza kodwa uzosithola kulo ongamazi naye ongazazi. So i-risk iba lapho ukuthi kunama population neswaziyo futhi ukuthi akwi risk abantu abadayisa ngomzimba, okay? Abantu besilisa balala nomunye umuntu wesilisa abantu abakwi risk kakhulu bonke labo. So yize ukuthi yabantu kodwa uhulumeni uthe uzotargeta kakhulu labo bantu abaziyo ukuthi bakwi risk ukuthi bawuthole lo mjovo. Now yini ebalekile mhlambe ngalo mjovo sithando sami ngoba omunye umlaleli uzothi hawu kushuthi iPrEP. Yes, uyiPrEP lo mjovo, okay? But khumbula ukuthi iPrEP all along abantu bebephuza iphilisi,
Alright, now abantu abaningi abathanda ukuphuza iphilisi, thandwa sami, abathanda ukuphuza iphilisi ngoba iphilisi into ofanele uyikhumbule every day. Kugcina sekune stigma nako lokho ngoba umuntu esezinyeza ukuthi eish mule ngiphuze le philisi zonke izinsuku kodwa mina ngiguli kodwa ngiyazivikela. Awugcina omunye seblame even nalomuntu azwana naye ukuthi ingoba wena unengculaza yiko mina kufanele ngiphuze iphilisi kanti cha uzivikela wena awenzeli yena lo muntu usukuzivikela wena. Omunye uthola ukuthi Yesu siyalidla iphilisi lelo every day kodwa kufanele alifihle ngoba phela egcineni iphilisi lengculaza uthola usiyazinyeza usiyalifihla ulifake emagobhozini ama-vitamin ngoba awukwazi ukuhamba utshela wonke umuntu ukuthi cha iphilisi lengculaza kodwa mina ngiyazivikela anginayo. So uyabona kukodwa lokho sikhona leso stigma sithando sami kodwa lo mjovo lo njoba ngithi nje i-pre-exposure khumbula ukuthi uma sithi pre kusho ukuthi before ungena kwesigameko. Alright, le gama lithi prophylaxis igama nje lisetshenziswayo ukuthi is Greek lelo empeleni anti kusho ukuthi ulexis kusho ukuprotect. Alright, so before wenzeka into ziprotect before wenza into. Alright, mhlambe into ebalekile ngayo ukuthi ilast 6 months okusho ukuthi umuntu uzojova kabili kuphela ngonyaka. Alright, but umlaleli ufuna kwazi lokho ukuthi ujova kabili nje ngonyaka it means uyohlala ujova njalo kabili ngonyaka wawuyeka awusakuvikelile. Alright, so uyafana nedepo kumuntu wesifazane lo preventayo ajova umjovo wa 3 months mewuyekile uzomitha uzokhulelwa. So same nalana ukuvikela ngesikhathi usawusebenzisa. Okay, now usebenzisa kuphi mhlambe nje iqala into ebalekile ngiyakustressa lokho ayiyona i-treatment ye-HIV. So umuntu uma kuukuthi usene HIV akakwazi ukuthi awuthole lo mjovo ngoba nawe if you are negative uzoya e-clinic kumele baqale ba-confirm ukuthi u-negative ngampela na. Okay, ucheke but 2 kucheck ukuthi awunazo nanempawu futhi zayo nje i-HIV kuwena ngoba kuzobe ingozi manje ukuthi ujove kanti wena sikhona i-HIV kuzothi la usekudingakala ukuthi utreat khona isasebenze kweni HIV ngoba usuhambe wena wayijova ngalomjovo. Okay, so yiko kubalekile ukuthi kwazeke ukuthi lo muntu ophuzayo ngampela ngoba siyamvikela naye. Alright, now sana sami yes ngiyazi ukuthi abantu kuba ngathi isasasa elikhulu akubona umjovo oqala lo khona okhona ukuthi sivikele but mhlambe yiwona osuvukelelekile eSouth Africa. Ngicabanga ukuthi mhlambe kunamadosa over 37,000 uhulumeni kunendawo around eSouth Africa ezithiza akuyona yonke indawo futhi ezoba nawo indawo okwaziwayo ukuthi le ndawo le ine risk kakhulu mase iba khona kuloma clinic ayitholakala private so ngeke uze uyithenge kadokotela mina nguDr Mthembe nje anginawo ngeke uze uyithole ku Facebook akho umuntu ozokudayisela wona ku Facebook akho umuntu ozokudayisela ngo WhatsApp strictly eclinic and futhi it's for abantu abathize if kuukuthi uyatholakala ukuthi cha ngampela ukuyona le risk. If kuukuthi wena uthi cha ngiyawujova lo muntu lo mjovo but because upartner wami upositive yes ungawujova but once upartner wakho ese positive futhi ivirus isi undetected ingasabonakali kusho ukuthi awusekho kwi risk wena. Uyabona okusho ukuthi sungawuyeka lo mjovo kodwa awuyeki nje phela ngoba kusho udokotela uyeka nawe ngoba usunokukhuleka ukuthi cha ngiyamthemba naye ukuthi ngeke ahambe ngilandele ezinye izifo. Which is important kusana sami ukuthi abantu abangazitshela ukuthi lo mjovo uzovikela nezinye izifo. Alright, uzovikela iHIV kuphela ngeke uzukuvikele kodwa kwi-drop ngeke uzukuvikele kwi-herpes zonke ezinye izifo zocansi. Okay, cishe ngathi umdavazi zonke izifo zocansi ngoba uvikela specifically wona usebenza ngokuvikela iHIV. Usebenza kanjani ke? Khumbula ukuthi mhlawumbe ngase ngenza umfanekiso nje if iHIV izongena emzimbeni wakho. Okay, izongena iphethe mhlambe isulkesi layo liyatshela ukuthi hayi sengizokwakha kulomzimba walomuntu esulkesini khona izingane zayo ezokumele livula lesulkesi izingane zizale zichamisele mase ziyaspreada ke iHIV kuwena. Alright, lo mjovo usiza ukuthi awuthi noma ingenile iHIV kuwena ingakwazi kodwa ukuthulula isulkesi. Okay, so ayisakwazi ukuchamisela ayisakwazi ukuthi spread ngaphakathi kuwena kube lelo khehla nje umsalukwazi esifikile emzimbeni wakho sigcina sizifela nje naso wayibeka kahle ngoba asisakwazanga ukuthi sithulule. So kusho ukuthini lokho sithana sami kusho ukuthi
izokuvela kwingculazi, but icondom usayidinga phela ukuthi ikuvikele ukukhulelwa, uzayidinga icondom ukuthi ikuvikele nakwezinye izifo, ayizukuvikela futhi nakwilumbo njalo njalo. Cha, ngeke ukuvikele lo mjovo lona. Okay.